UNgqongqoshe wezokuthutha uFikile Mbalula ubese DI esifundazweni iNorthern Cape eyonikela ngamabhayisikili angamakhulu amabili namashumi amahlanu kubafundi bezikole eziyisithupha. Lokhu bekungaphansi kohlelo iShova Kalula olwasungulwa eminyakeni eyishumi nesishiyagalolunye edlule. Kusukela namhlanje impilo kaDaniel Mentshisi siguqukile. Ekuqaleni bekumthatha ihora nengxenye yokufika esikoleni, kodwa manje usezochitha imizuzu engama-45 nje kuphela. It will help me because when I come to school I won't be late. Lesi sipho sifike ngesikhathi esikahle. I'm very excited and I think it's going to prevent late coming at school and it's going to be He's going to assist me as going to school, going home every day. Kuzovela namathuba emsebenzi kulolu hlelo iShova Kalula. For instance, when this bicycle break down, there should be somebody there who can open a shop, to fix them and all of that. Iziphathimandla emnyangweni wezemfundo esifundazweni zithi lolu hlelo lilekelela iningi labafundi abangabonelelwa ngezokuthutha. Abanye abafundi bathengelwe nomfaniswano wesikole, abanye bakhokhelwa izindleko zezincwadi zokushayela.